Sinibingelele sinamukele babukeli nabalandeli bensika yesizwe TV1. Namhlanje ke yisuke futhi leso sikhathi la siphuma khona sihambe noma ngesihambele ke umlaphi wendabuko noma ngithi udokotela. Namhlanje sila endaweni yaseLindelani ngicathi umbukeli uyabona ukuthi sihleli nomkhulu nomdokotela angajwayele ukumbona kwi-channel namhlanje. So umkhulu ngizomnikeza nje ithuba lokuthi ke sithi ke ezazise kumbukeli na kumlandeli wensika yesizwe TV. Dokotela sikuneze ithuba ubingelele abalandeli uphinde futhi kuzazisa ukuthi ubani lo ehleli namhlanje. Emakhosini siyabingelela uNkulumbane lokhulumayo inyanga noma umelaphi wendabuko nekhehla lami uNkulumbane wakaNkwanyana ngokusebenza ngila eLindelani ngilana eLindelani la engichatha khona abantu ngiphalazise khona abantu ngivuse abantu asebethule nginikeze abantu izinto abayifunayo lokho kusuke kungekho ngiyangisho ngithi akukho lokho kukhona ngisho ukuthi khona kodwa nje ngiyinyanga nje kelekeqe angisebenzi kumlungu angilona security angiyena uthisha ngiyinyanga nje ubusuku nemini Mkhulu udokotela Nkulumbane Nkulumbane yes mkhulu igama leli silizwayo lavela kanjani ngoba siyazi ukuthi umkhulu nodokotela banamagama kodwa asuke esho noma athathelwa entweni ethize noma okucishe ngisho ngithi kufana nokuthi kuyizibongo zakhe udokotela umkhulu leli gama liqhamuke kanjani mkhulu khehla lami la ikuphiwe namagama abantu ngiphiwanga mina igama yake yangipha enye insizwa yathi uNkanyamba nanoma sihlangana naye sangibiza ngayo uNkanyamba kodwa nje mina igama lami engalethiwe ekhaya lithi Nkulumbane nengalethiwa umkhulu wathi ngoNkulumbane ngizalwa inyanga nesangoma so lo msebenzi ngiyawazi ngiyuncelebeleni ngawuncela nakubaba yonke indawo ngikakwe nje ngiphathi komhlalo nembeleko empandeni angikwazi ukudideka kakhulu angisho ukuthi ngazi konke kodwa angikwazi ukudideka kakhulu yonke into ezimpande isheshe ngikhanyele ukuthi lento sizoyisebenza kanje khehla lami mkhulu so umkhulu njengoba esho nje ukuthi ke la endombeni la kwenziwa khona zonke izinto noma zonke ke izimanga ke lezi azenza kubantu mkhulu umuntu mengayibuza ekhaya ethi nje umkhulu iziphi izinto athi yena akageji kuzo ize ukwazi ukuzenza zonke kodwa kulezi ongayibala manje ukuthi nje la ayingishaya ngiqede la ngishaya ngiqede iziphi lento lezi esingathi mesingithi siyaxoxa ngazo nje umkhulu esikhasi ukuthi la angigeji khehla lami la ekhaya makubalwa ibhavu ibhavu elivula izinto sibala ibhavu elivula izinto sibala isilwane sibala umdliwa idlozi elimnyama lihambisana nomdliwa yebo ibhavu lokuvula izinto ibhavu umdliwa wedlozi elimnyama makuthiwa silungisa idlozi emndenini noma emntwini uyangizwa isilwane la ekhaya uyangizwa isichitho la ekhaya uyangizwa la ekhaya ebese kuba nalabantu abathi bahlushwa ama-ulcer bahlushwa ama-fibroids labantu besifazane umhlume uyangizwa khehla lami lezo zinto siyakwazi ukuyilapha la ekhaya ebese kuzenhlanhleni ukulungisa inhlanhla yomuntu siyakwazi ukuyilungisa ebese sikhuluma ngenhlanhla emnyama inhlanhla emnyama makukhona umuntu othi nasengizamile kodwa izinto zama yilunga ngiyaye ngimnikeze inhlanhla imaka mkhulu emnyama inhlanhla emnyama le oyishoyo uma ungachazela umuntu ungathi iyini noma asisingene nje kuyona inhlanhla emnyama ukuthi sisuke sikhuluma ngani sikhuluma ngenhlanhla emnyama khehla masikhuluma ngenhlanhla emnyama sikhuluma ngemimoya emnyama imimoya ethinta ukufa sisebenzise isipokwe uyangizwa noma umunci noma sisebenzisa umdliwa siwuvuse kodwa singawuvuseli kuyiseni izinto kodwa siwuvusa ekuvuseni izinto lezi sihubha empilweni
Mangikhuluma ngenhlanhla emnyama ngichaza ukuthi umuntu uthi ngihambile ngayo ithatha lento engiyithathayo yanga ngichuma noma yanga ngenzela lento engiyifunayo. Ngikhuluma ngenhlanhla emnyama ngithi mina mase kuvusela inhlanhla emnyama ngisuke ngizokunikeza isifungo nesinqumo engisuke ngithi uzosithatha. Mangikhuluma ngenhlanhla emnyama ifuna isifungo somuntu osazi ukuthi ufunani. And futhi awukwazi ukuthatha inhlanhla emnyama la ekhaya uthi cha mina ngisebenza kuDavid noma ngisebenza kuJackson. Inhlanhla emnyama ifuna umuntu oneqhinga. Inhlanhla emnyama ifuna umuntu othi mina cha I receive esandleni into usuku nosuku. Ifuna umuntu oyikhandeye yena ngendlela yokuthena uyayisebenza. So into kahlahle le oyithatha umuntu nento oyenza empilweni ozisebenza wena. Yes. Singayifanisa noma singasho ukuthi icishe ifane nento njengesigubhu noma ukuthwala noma inhlanhla emnyama nje ihlukile kakhulu kunento zowu2. Inhlanhla emnyama khehla lami ihlukile. Ihlukile ekuthwaleni, ihlukile esigubhini. Inhlanhla emnyama ekhuluma nawe ebusukulele. Mkhulu. Njengephupho. Inhlanhla emnyama ihluke kakhulu esithwalweni angithwalisi mina khehla. Awuthwalisi mkhulu? Cha, angithwalisi. Nami futhi angithwele. Kodwa ngiphethe inhlanhla emnyama. Inhlanhla emnyama. Yes khehla lami. La ekhaya siyakhishwa isithwalo kumuntu. La ekhaya siyakhishwa isigubhu ayifakwe sona ethi yosilanda sangamenzela lento ayithi ufuna ukuyenza. Kodwa inhlanhla emnyama la ekhaya siyayikhanda khehla lami. Ikhandwa nje from scratch. Inhlanhla emnyama ibased kakhulu entweni eyisidalwa sakho. Inhlanhla emnyama. Siyayifuna umuntu othi cha izinto azenzeki. Ebese sithatha lo mdliwa omhluphayo. Ebese siwuphendula. Uyangizwa? Ebese simnikeza and inhlanhla emnyama kuwona umlingo. Kodwa inhlanhla emnyama into esuka soyivusa ikhulume nawe ngoba mangithemba inhlanhla emnyama woza. Nokuthi ufike nakho la ekhaya. Ebese emva kwalapha inhlanhla emnyama sikunikeza yona. It's a bit process masikunikeza inhlanhla emnyama. Uyangizwa? Yawuzwa mkhulu. Akuyona into ofika namhlanje bese uphuma namhlanje usuhambile usithatha inhlanhla emnyama. Kunesikhathi osihlalayo entombeni umkhulu ekusebenza. Kufanele ukuthi namhlanje mawufikile la ekhaya uzolanda inhlanhla emnyama. Njengoba kulolu suku la namhlanje ake sikunikeze 3 days sithi cha uyasetshenzwa nje la ekhaya uyasetshenzwa nje la ekhaya khona izinto okufanele uyibone ubuye ungitshela ukuthi uboneni ngoba lento isuke izokhuluma nawe ebusukulele iphindi ikwazi ukukhuluma nawe uhamba emgaqeni noma udriver. Inhlanhla emnyama inesikhwele sokuthi ayimfuni umuntu ongondle ayimfuni umuntu ongawuthanda umndeni ayimfuni umuntu othi imali uzoyibhubhudla nje kodwa inhlanhla emnyama ifuna umuntu owaziyo ukuthi wenzani aligned khehla lapho. So ifuna umuntu ozobe ethe busy kodwa umqondo wakhe noma umzimba wakhe noma ubiyena kube clean ngalendlela ukuthi inono into esikhuluma ngayo mkhulu. Inhlanhla emnyama khehla lami sisuke sibula sivuse into ebikade idestroyer. Sihlambulule sigeze sivuse ngendlela ukuthi izokhanyisa kodwa inhlanhla emnyama ingakho ngithi mina sivusa umdliwa. Sithatha umdliwa wakho thina siwuphendule sikunike wona kodwa usuyilento ofuna yenzeke wena empilweni yakho kodwa futhi siwugxilisa kakhulu esidalweni. Uyangizwa mkhulu khehla lami? So sigxilisa kakhulu esidalweni khehla sawo. Ikhona into umkhulu azothi ihambe uyenza emsamo wakho noma lapha la ushisa khona impepho mekunikeza lento noma ukwenzela yena nje endumbeni uzuqede awufiki kubo komuntu noma uyafika emsamo wakhe. Ekuhambeni ngifike sekusesigabeni ke lapho. Sekushiyana ngegaba zenhlanhla emnyama oyithathayo ngoba khona inhlanhla emnyama ehamba iyomdliwa. Kube khona inhlanhla emnyama ehamba iyumdliwa nesipokwe. Kube khona inhlanhla emnyama eyimdliwa emibili eshadiswayo lemdliwa ebese ishadiswa nawe ihamba nesipokwe kusho sekukuthatha kukuwe ebese iba yisimiselo ke lenhlanhla emnyama ezofuna ukuthi sihambe siyokumisela yona ekhaya ukuze la ekhaya noma ngabe kuthiwa uyaguqa uyahamba emhlabeni
kodwa lento ikwazi ukusala la ekhaya iphilisa. Inhlanhla emnyama ke leyo, inhlanhla emnyama leyo enesinqumo nesifungo. Le kuyiyona odokotela kuphoqa ukuthi sekuyiwa ke manje ekhaya. Uyangizwa? And inhlanhla emnyama ifuna ukuthi siyikhandelela igumbi ukuze ikwazi ukuphila kahle. Ungayihlanganisi nendlu yempepho. Ngoba inhlanhla emnyama mangikhuluma ngayo isuke yamadoda nezalikazi esuke sihlanganisile. Unjengobaba noma uma wala ekhaya uyamzila ubaba ezala wakhe. Angeke akwazi ukuhlala umama wala ekhaya nobaba ezala wakhe, kodwa angahlala nomama ezala. So ingakho ngithi sizoyikhandelela ilawo inhlanhla emnyama ebese emva kwalapha iyahlala sizinzise ikwazi ukuzinza ebese isebenza ekhaya. Kodwa ifuna umuntu inhlanhla emnyama othi mina ngine garage, ngine surgery, ngine club. Uyangizwa? Nginesikole secomputer. Nginento engiyenzayo engifakela imali. Uyang understand? And awukwazi ukuza kimi uthi uzofuna inhlanhla emnyama ne tech shop ekwenzela u5000. Because inhlanhla emnyama ifuna ukuthathwa umuntu osethe ukuthi dundu, osazi ukuthi mina ngifuna ukwenza u150000 ngesikhathi esingaka in a short period. Uyangizwa? Inhlanhla emnyama eyomuntu osethi mina ngifuna ukukhanda something, ngenza iempire. Inhlanhla emnyama ithatha nabantu abakhulu impela. Khehla lapho mkhulu, umuthi inhlanhla emnyama ifuna umuntu onento enkulu noma othi ngenza into enkulu usefuna ukwenza izimali zangempela. Khehla. Kodwa asithe ayisona isithwalo futhi ayisona isigubhu. Khehla. Kodwa idinga indawo la ezolokhunjelwa ezozinza khona mokuthiwa sesisenza leli zinga lesiyashadisa lokhu sesiyokufaka ekhaya. Khehla. Sidingela indlu ezaground noma eyindlu engahlanganisiwe nempepho. So akukho ukuthi khona ukuthwetshulwa kwehlozi kulento esikhuluma ngayo manje. Lana enhlanhleni emnyama sisuke sisebenzisela amadlozi awumdliwa mkhulu. Idlozi lumdliwa kusuke kuyidlozi lasekhaya. Kodwa siyalivusa siliphendule silinikeze lento esisuke silinikeza yona. Mkhulu. Kunjengomuntu owafela empini. Wathi mayifela empini wangabuye ekhaya. Abuye seyimpi ekhaya ngoba wahamba nezintelezi. Kodwa uma sebuya eza nezintelezi ufike nje umkhuhlane ekhaya. Useyumdliwa ke lo. Umdliwa lo. Ngoba uyayenza abantu ekhaya bengasebenzi. Abantu abasebenzayo bephelelwe imisebenzi. Abantu abaganayo la ekhaya bahambe bephinde bebuye. Thina siyamphendula ke lo muntu. Simphendula. Ebese sesimnikeza amanye amandla ukuthi akangabe saba yilento kodwa akabe yilento efunwa abantu ecekile. Ngonyama. So mkhulu, if usenginayo lento ngizwile ingxoxweni uthi uma kwenzeka ngishona noma ngihambe emhlabeni. Iyaqhubeka lento isebenzele abasele ekhaya noma iyashabalala nami njengesimo sento engayithatha mhlambe noma ngithi ngihamba kodwa yona ibiqhubeka iprocess ukuthi imali ikhandeke la ekhaya. Ihlukene. Yebo mkhulu. Khona inhlanhla emnyama eqondene nawe ekhanda wena mkhulu, kodwa ifuna ukuthi wondle ekhaya. Kube khona inhlanhla emnyama eqondene nawe nomndeni okuwukuthi wena uyazi njengoba usuyindoda noma njengoba usumama uyazi ukuthi le empire ekhandayo ikhandela izingane zakho nesizukulwane. Mkhulu. Khona inhlanhla emnyama engenasikhwele, kube khona inhlanhla emnyama enesikhwele. Khehla lapha. Kube khona inhlanhla emnyama enesikhwele nengenasikhwele. Le enesikhwele ile ehamba nezingane. Esebenzele izingane la ekhaya. Umuzi wonke ukuthi wonke umuzi la ekhaya awukhuli into ezalwa la ekhaya engabi nayo inhlupheko. Kube khona inhlanhla lena engenasikhwele efuna ukuthi wondle nje kuphela uqubuke wena uyiphakamele nje wena wedwa ngendlela yakho. Kodwa ekhaya kufanele wondle lapho ozalwa khona nezingane zakho futhi kufanele zidle noma bekuthiwa uyizale komama bahlukene kodwa le nhlanhla emnyama ifuna ukuthi uqoqe yonke into okungeyakho ibe kuwe. Khehla.
So njengoba uthi zihlukene mkhulu, udokotela zombili lezi siyakwazi ukuyikhanda la esikolweni. Ziyakhandwa kahle. Kokubili nje kuyakhandwa. Kuyakhandwa kahle. Akwenzeki mkhulu ukuthi kuhambe uthola ukuthi sekuhamba umuntu la egcekeni ngesimo salenhlanhla eminyama usuyithathile. La ekuhambeni komuntu Mkhulu. Siyaqikelela lokho. Ngoba umuntu mayekhanda imali usuke ekhandela ukuthi akajabule nabantu abayigazi lakhe. Angikwazi ukuthi mina ngithatha inhlanhla eminyama ngiyinikeze umuntu ngibe ngazi kahle ukuthi lo muntu uzoyithatha inhlanhla eminyama ifike ilimaze ekhaya. Mkhulu. Kodwa into engisuke ngiyinikezela yona umuntu inhlanhla eminyama ngisuke ngazi ukuthi mangingamnikeza inhlanhla eminyama uzobiza omunye umuntu ethi cha hambe enkulumbane uzokunika lento nikwazi ukudla ekhaya. So ngiyakuqikelela lokho ukuthi akungabi nayo into ezolimaza umuntu ngoba umuntu usukeze ngenhlupheko yakhe. Mina ngikwazi ukuthatha inhlupheko yakhe ebese emva kwalapho iphinde futhi ngimnikeze into ezofika imhluphe phambili kakhulu. Ingakho ngila ekhaya asithwalisi. Asikho isithwalo la ekhaya. Cha asinaso isithwalo. Mkhulu. Kodwa sinawo amandla okukunikeza wena uhambe uyosebenza udle nezingane nomndeni. Hayi mkhulu, ngithemba ukuthi umbukele ekhaya uyasizwa and uyakuzwa impela ukuthi lento okhuluma ngayo into oyaziyo and ekhona eyenziwayo futhi la ekhaya. Mkhulu, umuntu mhlawumbe ongayibuza ethi lento ngiyafisa ukuba nayo noma ngiyacela ukuthi ngathi ngaxhumana nomkhulu ngiyithole lento noma ngiyithole information yayo. Engayibuza ukuthi sithe iprocess ingango 3 days yokukhandela ekutheni lento kukhona mhlawumbe izinto ongicabanga ngazo noma sengizama nje ukungena nje kancane ekutheni kunabantu abasaba ukwenza mhlawumbe umuntu uyayisaba mhlawumbe into eyisikayo mhlawumbe umunye kukhona mhlawumbe ongasinyako lokuncane nje ukuthi yini umuntu angathi uzokwenziwa yona la endumbeni mekuhlala lento. Insebenzo yasendumbeni mkhulu naku interview njengoba ungibuza. Yebo mkhulu. Akufani. Ukuthi umuntu mangabe uyayizwa lento engishoyo afike ezofuna ukuthatha lensebenzo. Ukuthi insebenzo sengizoyichaza kanjani. Kodwa umuntu mangabe uyafisa ukuthatha lensebenzo akathathe ucingo ebese ekhuluma nami efike esigodlweni. Mkhulu. And ungafoni ungitshela ukuthi wena uyayisaba into ukuthi ngoba wena usuke unesinqumo osuke usufuna ukusithatha mawuza la ekhaya. Mkhulu. Umuntu akafone ethi cha ngicela ukufika esigodlweni ngizothatha inhlanhla eminyama. Umuntu ofonayo umuntu oseneshow ukuthi lento usesilalele wasizwa. Into ayaziyo nayilalele kahle. Mayifuna ukufika la esigodlweni akafiki uzofika achazele kahle. Mkhulu. Ngonyaka. Hayi mkhulu, sibonge ithuba usinikele lona ukuthi sizohlala nje phansi size sokukhuluma ngenhlanhla eminyama. Mina ke bengingenalo ulwazi layo ngiyayiqala nje ukuyizwa. Kodwa ngithe mangiyizwa siyixoxa nje futhi njengoba nathi sixoxa manje. Ngiyeza ukuthi la sikhuluma ngesithwalo, asikhuluma futhi ngento engikhuluma kuyo. Kukhona mhlawumbe okukhulumayo kuyona mhlawumbe sithi khona into oyiphahlayo, mokukhona imali oyidingayo noma nje yona iyazazela ukuthi wena. Inhlanhla eminyama ehlala lami isuke inikeza idirection mayiphuma la ekhaya. Mkhulu. Inhlanhla eminyama isuke inikeza idirection nesiyalo. Khumbula ngingakhuluma ngesifungo nesinqumo. Usuke usuzosithatha mawuzothatha lento ukuze ukwazi ukuthi lento engiyithathayo lo msebenzi engiyithathayo ngiwuthathela ukuthi uyolungisa. Akukho ukuphahla okusokwenza la uthi khona insebenzo mawusofikile la ufika uyithole khona. Mkhulu. Isicathulo ngasibuka efonini usithande. Kodwa ukusithanda kwakhe isicathulo akuphelele ngoba awukazi usilinganisa onyaweni. Mkhulu. Ukuthi ufike lapho okuthiwa khona isicathulo sikhona ebese ufika usibona kulesi sicathulo ngiyasiqoka noma ngicina ngokusibuka ngiyasiqoka noma ngicina ngokusibuka kulele kuwe khehla la. Hayi mkhulu, sibonge ithuba dokotela, sibonge ithuba. Sizocela nje ukuthi umkhulu esichazele noma esitshele nje ukuthi utholakala kuphi, inombolo zocingo nama social media platforms if ekhona. Khehla la mkhulu. La uNkulumbane atholakala khona kula elindelana isigodlo sakithi. Sila elindele indawo yokusebenza. Mkhulu. Atholakale mawuthe nje uNkulumbane ungena ku Google uzomthola uNkulumbane. Location ekhona. uNkulumbane nje uzomthola. Maka wathi nje uNkulumbane uzomthola
ebese yonke into ikwazi ukuthi ihleleke. Yes, mawuthe nje inkulumbane uzokwazi ukuthola inkulumbane nezinamba zakhona zonke ikhona zika 068 33 11832 inkulumbane. Iyodwa nje inombolo esisebenzayo. Iyodwa khehla lami and ma usuku ufuna ukukhuluma nami serious bokwenza i-video call makuthi awungitholanga ngizobuyela kuwe ngoba ngisuke ngazi ukuthi baningi abantu abayithatha inamba zethu befuna ukudlala ngabantu. Ma video call le number kaNkulumbane ethi 068 33 11832 yonke into izobe sikwazi ukuqonda kahle. Hayi mkhulu, sibonge kakhulu mkhulu. Sithembe ukuthi umbukele ekhaya ke uzo commenta mothi khona ngakuzwaka kahle ukuthi sithi ukucacisa noma ke uzothinta umkhulu ukuze ukwazi ukuthola information ephelele. Kodwa umkhulu uthe okuningi umuntu ozofona umuntu oseyazi into ayifunayo ekhuluma ukuthi uze esigodlweni ezothatha nayi inhlanhla. So mkhulu sizobonga nje ithuba usinike lona ukuthi sikwazi sintsele TV1 sifike sihlale phansi sixoxe kanje. Asithembe ukuthi ke maningi futhi ke namavideo umkhulu asosilethela wona nje obeqala ukuvela nje namhlanje and kuningi kwi-information esisazoyiletha ebantwini. Mkhulu siyabonga sikudedele nje amazwi okugcina before sivale baba. Abantu abayazi into abayifunayo. Musukufika enyangeni uthi ufuna noma yini mkhulu. Ngoba inyanga izokuthatha ikunikeza into ongayi-understand. So ngithi abantu abafuna usizo abasondele. Ungathi inyanga zikho. Isikhathi esesiphila kusona sesinokugxeka okuningi. So yazi ukuthi wena ongakaqondane nalento oyifunayo. Kodwa into oyifunayo uzoyithola. Iphupho alifi umnikazi walo esaphila. Ngonyama mkhulu.